Asifane uzipha kule jakhethi, uzipha wakho kufanele uphine kahle ungajahi ukuthunga. Usebenzise ophini, uphine njengoba ungibona nami nguphina. Uma uthanda ungawulokhuza u-try-e phela uwuvale uzobona ukuthi u-right yini ngaphambi kokuthi uwuthunge. Nali uzodinga unyawo phela lolu oluzipha khona uzosondela eduze namazinyo akazipha. Liyaba uplastiki, liyaphuma futhi libe insimbi lonyawo lokuthunga uzipha nje. Uzolufaka-ke emshinini wakho mase nje uyathunga njengoba ungibona ngithunga nje nami. Yebo, mase uthunga ungajahi phela ujahe ukuthi uqede, uthunge kahle nje. Mina mase kufika la kunekhanda khona ngiye ngilisuse nje yabo. Ngiqale futhi la ngigcine khona ukuthunga ngithunge uzipha wami nje. Ungajahi nje ukuqeda ube nje nesineke. Mase ufika laphayana ekugcineni kozipha phela uzo-backstitch-a, u-backstitch-a noma uku-reverse-a. La ekuqaleni usaqala mase uyoqeda futhi uya-backstitch-a. Angithi uyawubona sengiya-top stitch-a-ke manje. Ngiya-top stitch-a yabo. Ngiya-top stitch-a manje nakho futhi uma-top stitch ungajahi phela. Mawukuthi uya-top stitch-a uqikelele ukuthi laphaya uzipho uyabambeka ngaphansi uyabo. Khona phela ungezokuhlupha mase uwuvala usugqoke ijakhethi lakho. Angithi uyabona nami ngiya-check-a lapha ngezansi ukuthi ngiya-top stitch-a yini la lo zipho ngaphansi. Angithi nalaphana uzo-backstitch-a nakhona. Angithi uyabo uzo-backstitch-a. Angithi uyabo mase uya-trim-a. Uma uthanda ungaqala uyi-trim-e ibe ecale kakhulu le ndwangu le yejakhethi. Khona phela kuzoba kuhle kakhulu, kuzoba kuwena. Mase uya-top stitch-a emva kwalokho. Angithi niyangibona yiyo-ke le jakhethi. Ngiyabonga. Bye la uyothunga ijakhethi.